أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أليس الله بأحكم الحاكمين. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onemusa onesihawu. Ingabe ukhona yini omunye umahluleli nomunye umbeki womthetho ongaphezi kamdali wakho na? Akuyena yini u-Allah okunguye okhaliphe kakhulu ekubekeni imithetho, ekuthatheni izinqumo? Akuyena yini u-Allah umdali wethu odale lo mhlaba lo esikuwo, wadala nezilwandle, wadala nemifula, wadala nayo yonke into oyibonayo nongayiboni? Namhlanje wena usuyakwazi ukubeka umthetho, usuyakwazi wena ukuthatha isinqumo ukuthi ubani okufanele abe se-South Africa, ubani okungafanelanga bese South Africa. Udale yiphi South Africa wena? Ake ngikutsheleke, u-Allah wadala i-Afrika, umdali wadala ini? I-Afrika. I-Berlin Conference ngo-1884 yasiqhamuka ne-South Africa. Ake uphindele, umdali wadala i-Afrika, abantu baba munye kwi-continent eyi-1, ezwenikazi elikhulu lase-Afrika. Ngo-1884 abelungu bona basebenza i-South Africa. Njengoba nixokozela nje, ninyefulana nodwa, nizondana nodwa, nibulalana nodwa, ningathandani nodwa, akwenziwanga umdali lokho, kwenziwa amabhunu ngo-1884 nakuvumela nina. Njengoba nje nenza lento enizenzayo, nixovizwe kanje, amabhunu ayajabula la ekhona, ayahleka, athi vele sifuna abantu abamnyama bahlale bephila kanje. Ngoba abantu abamnyama uma behlala ngokulwa, behlala ngokubulalana, behlala ngokucwasana, ngokwebala, ngokwezilimi, ngokobuzwe, ngokobuhlanga, thina amabhunu thina sizolokhu subhizi udovadovile umcebo wabo. Thina nje okwethu ukuthi sitape nje umcebo wabo, abaqhubeke bona balwe bazondane. Ayikho into kuyoba yabo ezwenikazi labo lase-Afrika. So lokhu sibuzile, umuntu wase-Afrika ungowokufika kanjani e-Afrika? Ngiyolokhu ngibuzile, umuntu wase-Afrika ungowokufika kanjani e-Afrika? Akuseyona i-xenophobia le, kodwa sekuyi-Afrophobia. Ama-Africans azondana wodwa, abantu base-Afrika bazondana bodwa. Ngisasho namanje, e-Cape Town kunabelungu ababuya ko-Israeli, ababuya ko-America, ababuya ko-Australia, ababuya ko-Brazil, ababuya ko-Venezuela, ababuya ko-Ukraine. Nanka ama-China agcwele la, angenawo amaphepha nawo, kodwa ngikaze ngiyibone imasha ithi iyotshela labo belungu labo, lawo ma-China layo ukuthi awahambe. Imashi ibhekene nabantu bakithi kuphela, bani? Besizwe simnyama, bebalela imnyama. Yonke inkinga mina enginayo ngemashi. Kodwa umdali uyabuza namhlanje, unalo yini ilungelo lokubeka umthetho wena emhlabeni kabani, ezweni likabani? Ungubani wena olindo ukufa? Ingilozi yokufa ihlali la eduze kwekhanda lakho wonke malanga, ilindele igama eliza ne-list enegama lakho, ilindele i-list eza negama lakho. Ungubani-ke wena okudecide ukuthi ubani okufanele ahlale, ubani okungafanelanga ahlale? Noma ningangizonda, noma ningangithuka njengoba ningithuka nje, kulungile, kodwa ukuthala iqiniso kohlale kuyiqiniso. Lalela-ke, ulalelisise. Labaholi abasiphethe namhlanje egameni le-Islam, nazi bathini? Subhanallah. Bathi leya Islam leya esayifundiswa uMuhammad sallallahu alaihi wasallam, esayifundiswa amasahaba, esayifundiswa amatabi, ababefundiswa amasahaba, nababefundiswa amatabi, okuwamatabi tabi'in. Bathi leyo Islam leyo 7th century idlulile,
ayisacorrespondi, ayisavumelani nesikhathi sanamhlanje esiphila kuso namhlanje. Thina be-20th century esiphila kuyikhathi zama-2000 thina sesiphila a dynamic Islam, sesiphila ubuntu Islam, sesiphila a modified Islam, ngoba le Islam yethu inani inobusayensi nani nobuchwepheshe, science and technology. Laba bantu laba ya, subhanallah, the Salafi Salihin, the pious predecessors, subhanallah, they were only human. Babe abantu nabo, babephila njengathi, bengabantu abawenzayo amaphutha. Wallahi nomProphet sallallahu alaihi wasallam babemtshela same thing leni ikhulumayo namhlanje. Nina esenimodernize iIslam, nina esenibuntunaiza iIslam. Bengazi mina ukuthi kunento kuthiwa ubuntu Islam. Bengazi ukuthi kunento ebeyibiza subhanallah, a modernized Islam. Le yaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa khulafai rashidin al-mahdiyyin, ayisasebenzi leyo. Sekusebenza iIslam ehlangene nani, ehlangene nomthetho wamakufar, ehlangene nomthetho wabantu abangakwazi ngisho nokwenza istinja. That is the right Islam kusho ama-Muslim namhlanje. Subhanallah. Ngicela ukukutshela ke mfowethu, ukuphikisana neIslam esayifundiswa uMuhammad sallallahu alaihi wasallam kanye nalama centuries amathathu awabalile, khairul quruni qarni, the best century is my century. Subhanallah. Thumma alladhina yalunahum, ne century elandela bona, amatabi labo abafundiswa uMprophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma alladhina hum, and the tabi'in. When those 3 centuries are outdated, Allahu Akbar, you are destroying your iman, you are destroying your deen, ubulala inkolo yakho, ubulala ukholo lwakho, ene lento le oyenzayo yokuphikisana no Allah nesithunywa sakhe ishirk. Ukwenzela uAllah abalingani, ukutshela abantu ukuthi wena wazi kangcono ukudlula uAllah nesithunywa sakhe. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.